Usho ngolinde mnganami. Hayi ifoni manje masekucelana. Hayi manje ngibonile nawe mngani befuna ukufaka imali nami bengibhizi nje ngenza kancane. Oh. Le video lenikhuluma ngayo? Hayi khohlwa ividiyo mngani. Sifocus ekutheni imali soyidlelaphi. Midway, Gateway, siyaphi. Angcono seseGateway. Okay, soyakhona. Umuntu wahamba namhlanje. Yazi bengingazi ukuthi thina-ke laba yazi. Hawu. Bengingayitsheli nje ukuthi hayibo. Yawo uma usaphethe Nathi sibe mina. njena. Yonke into yakho isazoba grand. Hayi ngiyabona kuyacaca. Safika, oh yazi. Hayibo ilanga lasibulala. Kakhulu. Hayibo. Yazi kade silapha emall. Ngikhohlwa ukunikeza imali ukuthi nawe uthenge yakho ifoni. Kodwa ngizomnikeza manje yabo. Wasilela. Uzokwazi ukuthenga ifoni. Ngiyabonga mnganami yazi. Asijeke-ke sidle mngani. Heyi kade ngilambile. Sengilambile nje manje. Emall ngidlile impela kodwa manje ayi ngilambile. Ngithanda yiphi-ke la? Permanent. Okay-ke. Ngizothola iy'phuli. Oh, hey. Yazi ngiyacabanga la ubhuti manje anomona ngayo. Wee! Kuzoba nefoni. Chomi ngibonile ngoba sithi angeke. Hayi ngithi ngizobuka nje chomi. Like beautiful. Ngizothenga ngayo ke le. Uyayibona kodwa Chomi. Yabo le ngizoyigqoka kusasa. Awu sisi wami unjani? Hayi bo sisi wami ngize bakubingelele ucabangani kangaka? Hey bo bhuti wami. Ngiyacabanga lapha ney'mali yazi. Kufanele ngihambe ngiyothenga ifoni kodwa manje ngizothenga hlobo lefoni. Iy'mali oyithathaphi? Nami nomngane. Senginomngane ohlekisana naye mina ngingamazi. Lapho intombazane. Mama, Yebo yebo mntwana. ngaphila njani? Sinakusiza. Ngicela ukukhuluma nalo sisi ngiyafisa. Ngoba ungayibona ukuthi umdala kunalo sisi. Ngaphethe ngathi nje angikhulumi nawe mfethu. Khuluma nalo sisi. Nina abafana bala kamasho ningijwayela kabi. Awuhambi. la. Hamba la wena. Abafana bala kamasho abana respect. Awusho-ke bhuti wami. Usithatha kusibami. Hayi spam. Sobuye sikuxoxe lokho. Hey ucabanga nangaka? Cabanga iplani yakho kumele siyibulale intatheli le. Angasho kodwa kumele ife. Ya washo impela kumele simbulale ngempela. Ngicabanga ukumbiza abohlangane. Siqede nje vele ngayo. Ngoba phela imali usefuna enye ufuna imali ngaphezulu. Umuntu ufumneze ilokhuza isandla efuna ingane yonke. Hawu uyasangana. Awusho-ke wena la ngane lana mfethu osuyaphi ke wena phela yasho ukuthi ayifuni ukukhuluma nawe. Siyeke indaba eyingane ngoba bona ayingafuni. Siyeke indaba eyingane. Uthi nawe ayithanda iy'ngane ey'ncane malume manje. Hayi angisazi ukuthi yini-ke mshana. Azini ngikhulume naye lo muntu lo ngikhohlwe iy'ndaba zakho ney'ngane yabo. Cela usihlangane yabo. Location ngizokusendela yona. Imali yakho uzoyithola kade ukhala ngayo. Ngiyathemba ukuthi ukugcina this time. Ah, uyavuma. Phethe ithuluzi kodwa. Into ekhona leyo, nansi. Hayi ke ayikhaleki. Hayi bo, abaphethe lutho phela labo. Hey, Vele siphethe lutho kwaze ukuthi uphatha ini, yini usoyiphatha. imali besivumelane ngayo efonini. Ayikho imali uphinde uyithole. Hayi bo, Wathi angifake imali ngizobona ividiyo, ngaze ngiyibone ividiyo. If ngani angizisa kodwa. Yini wena girl wayitshena ngami ngalolu suku vele? Ngoba phela ungemuhle vele. lalela uzomnika ngomalume yeso. Ngiyeka myeke. Uzomnika umalume. Myeke mngani, myeke, myeke. Yes. Ngalolu suku kwakumnandi uniphethe yabo. Senifonela ilonto le. Hmm? Namhlanje. Uthina sijabulile, hayi mina. Unikhale namhlanje. Malume sibenze labantu. Qede, uzwile Ngani ungathuki kakhulu. Uzwile nje. Ngani? Ubani yona? Noma ngifile. Ngizonifuna ze ngithole kodwa. Ngibona into yakho phela sahlangana. Ngiyabonga. Hayi bomngani, ngiyabonga ungisiza ngibonga niyamazi nobhuti. Ya, ngiyamazi. Sacela ukusiphelezela. Hey, wemngani. Navele sengiyaphela la sengifikile ekhaya. Ngibongile bhuti, nihambe kahle. Sothintana efonini-ke mngani. Ngizobe ngikubone njalo. Manje uba igama. Nguzama. Hayi, uthini ukuthi uphuma ngendlela. Awusho-ke bhuti, ngicela ukubuza, ngicela ukwazi ukuba igama lakho. Ngithi ngala ukuthi ngokukhaya kodwa nje ukhuluma ngokuthi uphuma ngendlela. Ngokushesha kanjalo umuntu uzophila eceleni kwakho. Hawu kanti wena. Hayi mina. Ngapha leya songfethu hayi. Ngagcine nami kwathi ukuphonyiwa kancane yabo. Angibamba mawashingike nawe. Ngokuthi wathi mubi. Akusekho bubi manje. Hawu. Kanti ubudlaliswa ngamatshe nawe usondele ngala eceleni sithi gabhu kancane. Ngibona ukuthi ukudla yini. Alright ke vele. You're right. Buyaphi lokutshona le? Hayi mangisaphuthuma khona. Hayibo, yini unabangani ngani? Yeah. Hayi ngcono uma unabangani abo. Yazi namhlanje ngiyakhala fana umuhle-ke namhlanje akufani nawe. Ngingakho ukuthi ngimbi manje. Hayi yabona namhlanje uvaliwe. Ngivalile namhlanje ngimbi. Nomanje naye ngakhala nje ebona wena usegcekeni. Ngiyakuzwa. Hayi mfethu yabo. Ngizizwe ngikuthandile nje. Ngazi-ke nawe ukuthi ulami uthando alamukela noma ngubani? Ngiyazi. Ngishiswa yini le nto naye nisesibayeni ekhaya inkomo ayiningi. Ziningi kakhulu. Bese ngikhathele ukwashisa itsha ngiyindlu yade ukhona. Ekhona. Kusho namanye amazwi khomba ukuthi kufanele zitsha ngasho ngiyamakhuluma. Hawu. Ngenze njani phela ekhaya kade bekhala ngami bethi angizame phela nami. Oh, wasubona isikhathi zakho uzame mina. Hawu sithi isikhathi mina ngikubona mina. Ngibona Baningi futhi abantu asebekhulumile nabeshela yabo. ngoba nakho kufanele zitsha zakini mina. Hawu ufanele izitsha zasekhaya. Uyogada nomanje ekhaya yabo. Uyagula lapha ekhaya. Kusho isigahlahle wena ngamanye amazwi nje awusho ngathi udingisekile sokusiza. Hayi kodwa indaba ziyisebenzi. Ngizwe ngothando la. Hayi ngiyakuzwa. Yabo leyo nto kumele uyicabangisise leyo nto yabo. Hlale le mqondweni wakho. Ake ngikushiye. Waze washesha bo. Ngiyaphuthuma. Uyicabange le nto engiyishilo njalo. Hamba kahle. Hamba kahle. Soliphethe ithuluzi vele. Hayi ithuluzi likhona. Ayikho ulibonile mhlawumbe ukubuza mhlawumbe umbuzo ucazise. Okay, lalela ngiphethe imali la yabo. So le mali engiyiphethe ukuthi bethi ubambe lokhu uzuba 4 mfethu. Nasi. Funa nje ukuthola umdlandla nje mfethu for the first time yabo senza lo msebenzi. Futhi ufuna nje siseke futhi. Engimazi ukuyithola uma siqedile ukusebenza. Hayi okay ngiyakuzwa ndoda. So uhlale efonini ndoda. Sure. Bantu basikhosi usingekho nikwazi yabo. Uthe wena ufuna ukuya khona mina ngizoya-ke mina. Ekuseni. Uba wena Unknown. ufuna nini noni? Ngiyalapho oya khona njengamanje. Ngihola. Besikhuluma ngayo. Hamba wena masaka mani. Letha la le phone. Usebenzela ba? Awuhlangani. Shopot. Ya sengimtholile lo muntu. Yawulanga sekwazi egroundini. Yaphuthuma boss. Usebenzile thaya. Bengathemba ukuthi uzombamba lo. Awujama. Ngisawazi fana. Sasebenza ney'ntwana. Ya wasebenza nami lo. Ungakumini uthi intwana nontwana ngihlangani. Kodwa le ntwana le ngiyifundisile. Bengazi usaphila ndoda, kodwa ke ngajabula ubona usaphila. Intwana yakho ikhohliwe ngubase bum. Ey boss, yazi benganakeli lo muntu ukuthi uphethe isibhamu. Usuyazi ngesimanje. Yazi sengiyazi. Yini ozoyenza vele wena? Yazi. Zovala phambili. Kumele efe lo muntu lo. Phansi isibhamu noba uthi uyekeni leyo Senze nto. njani lo muntu? Hawu. Kanti yini enizwayo nale family drama lokho eniyenza lana? Yini? Yazi-ke uMalandela le nto oyenzile i-wrong, kumele uyiyeke yabo. Angiyakuzwa nami. Ya, kumele uyiyeke ngempela. Angirong ngempela. Wena Malandela, wathatha impilo yami ube iphoyisa. Into engenza ngibe umuntu o-right. Manje sephenduka isigebengu manje, sihamba nothaya manje. Mina ngibhekana ngebhamu. Yangivikela umphakathi manje. Manje manje ngicela senze njani ukuze lo muntu asixolele ngoba sabona ukuthi hayi kubi. Into engiyifuna ngifuna uhafu. Manje into enenzayo. Uzofuna uhafu. Into ezenzeke leyo uzofuna uhafu. Kumele anikwe phela uhafu. Okay. Somnikeza uhafu lo. Yazini. Ngibonga impela ukuthi wazile ukuthi ungambulali uMalandela. Ya nami ngiyabosha usho wafika yabo. Ngoba ubofika kanje bezomdubula impela. And futhi ngibonile ukuthi akumele ngibuyisele okubi ngokubi yabo. Hayi, sibonge nokuthi neBhayibheli nalo siyalazi. Ah. Ngiyacabanga la ukuthi okay ngoba ngisindile nje ngingafaka athi ngidutshula ukuthi ubullet wonke. Ukuthi ngibuye ngizoshintsha nini? Indlela eniphila ngayo. Mina ngiqala ibhizinisi. Shiye phansi abamakhebuli, abantu bayakhala la ngaphandle abagesi. Benzame enye into. Ngicabanga ukuthi usenzeni vele ngaleyo nto. Iplan hafi kodwa maningi amabhizinisi ngoba ngiyathemba ukuthi nani nemali. Hhayi, emalini ikhona yona ikhona. Yona singayisebenzisa. Kunomuntu emele ngimqalaze yabo. Ngiyoqalaza baba vele. Umuntu emele ngimqalaze. So uzothi umhlebela uMalandela ngendaba yebhizinisi ukuthi kumele ethole elinye ibhizinisi. Ya, umncinze ngendlela yabo. Sesizokwazi ukuthola ishena-ke lapho-ke emva lokho. Hayi, awuhambe uyombheka lo muntu owombheka. Ah. Kodwa kudeservayo lokho, phela kusasikhulume ngakho ngelokho, khumbula uzuthi wena uphethe kweleta. Oh, ngiyabonga. Khona nanokuthi futhi-ke ke wangisiza-ke sungokuthiwa ngikunikeze mina-ke. Nanokuthi sengibuyelile ekhaya manje, sikhole nobafo. Yonke into izohamba kahle manje. Nobugebengu bekade benza sozobuyeka. Hawu, uyathemba ukuthi uyasakudubula futhi. Selile noma yini. Yabo. Angeke ngithembe kodwa kumele nami ngihlezi ngilindile nami ukuthi ngasenze something. Hawu, okay. Ngibonge kakhulu wejama sijabisane. Sengithinta amadingo. Awusho ngisaya siyaphi? Ah, ngisaze kulo muntu lo yabo. Indaba Ethi, ah, yamazinyo. Hamba. Namba. Baloma la. Hawu sisi wami lo. Swakho. Angimazi yazi. Ungibona nje indaba. Sekukhona ongazela khona mhlawumbe. Ngiyakwazi. Kephi? Phela singasikhomba ngesibhamu umngane wami ulindi. Hayi ngeke ngifanise, uLindi ngiyamazi impela kodwa nje othi ngikhomba ibhama Kwazi. Akusiyena ujama lo. Hayi ngeke. Lo muntu wakhomba ngesibhamu malandela. Ithini phela le? Uyasho nje ukuthi nawe. Yazini, awuphuthume ekhaya kamakoti. Ngizothola imali yakho. Ingapheli izinto zokuqala. Imali yakho bobe ngiphethe izolo futhi ineza uLindi lo mngane walokhu. Kanjani ubalulekile kunami? Athini angasho ukuthi ubalulekile kodwa ngisho ukuthi nobalulekile yabo. So yena kahle wangisimisa ngoba ukuphila nje manje ngenxa yakhe. Akushaya isonto elizayo imali yami isikhona. Leyo zithola. Unjani Lindi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Hey, uswana nefoni. Angayithenga phela ngakane ngagijima. Hey, ngiyakubongela. Awusho mfethu yazi ngizwa ngokuthi yala ungitshela ukuthi ena umalandela nojama mawele. Ha, amawele lawami. Ngempela Bengithi uyadlala mina. Yabona nje leli lalisiphombile kwakumalandela. Bengicishe ngabaleka. Ngisaba ngayo. Amalindi. Hawu okuthi wena. Hawu nini njani? Ngiyaphila mntana. Ngiyaphila nami. Manje balo hamba Umngani wami wandla ngakho ethi ngishiya phela wahlala lekini. No, kahle ngisaqala inkinga zami. Ha. Manje ba igama lakhe? Uzama. Okay, njani ke zami? Ngiyaphila ngiyaphila. Uhlala khona la endaweni. So igama lami nguNkosi. Siyafana yabo? Angisisama usasho ukuthi nomngane omuhle nje. Awusangibhaleli ngisho nano-connection. Ubuyazi Nkosi yami akuseni mngani wami mngani kaLindi. Uba ugama lomngane wakho ke? Okuhle. Ngiyazi wazi wangifundisa igama lakho. Uyangaphi ke mngani wami? Nesitolo. Ngoba ngathi isitolo sithanda ukuphelezela yabo. Sithi ukuthi qaphi qaphi. Awusho waphatha maye uyagula yini? Yabo wathi abasaphatha abantu abagulayo. Abantu sebeyishola mina. Yabo manje ngigcina ngicela ngayo igama lami yabo. Baba igama lakho yazi. Selokhu sihamba isikhathi eside nje phela ubhala igama lakho wena. Uthaya. Uhlala phi uthaya? Hlala khona nje la eroundini yabo. Wena hlala Mina ngihlala ngakalindi. La ngimbona naye la. Konje uthe uba igama? Igama lami ngu-Okuhle. Azi muhle mfethu. Ngicabanga ukuthi abafana abanjengabanye. Phela abafana abanjengami lena manje abasekho kakhulu yabo. Angazi nje lapho. Ngizwa ngawe.